Sibingelele umndeni wakaZulu nabamalinda. Sibingelele abaqobe ihloko nabangani. Amen bazalwane. Sizothi nje ngasebafowethu abehlanga ngehlile. Siyazi sonke ukuthi koba indlela yethu sonke ukuthi asazi ukuthi koba nini futhi koba kanjani. Kodwa nje sizothi uJesu sayinkosi noma kunje. Amen. Lithi iBhayibheli noma sidabuka kodwa masingadabuki njengabangenalo ithemba. Ithemba lethu lilodwa bazalwane ukuthi siyazi ngabe kade selithi ngakhona. Amen. Hallelujah. Uthando lwami kuwe lohlala luhlezi angisoze ngikhonze enye inkosi. Oh, ebumnandi. Uhlonishwa kakhulu uSibo ukuthi uSibo nje beyithobile, bemazi uNkulunkulu. Bekuyijongana. Elesisonke uNkulunkulu. Beba lehamba uNkulunkulu. Kwawumhlaba lothi beba. So engakusho nje isikhathi sincane, mfowethu, siyahlekele, kodwa-ke ngicabanga ukuthi ayigobile ngingasazona mfowethu ukuze sisuka khona sazoyibamba manje. Yabona, sifike full stop. Niyazi ngempela sinjani, sihlala phansi egameni leyo. Alright.